Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kushaqeke umphakathi kutholakala Amathambo Umuntu emgedeni EPlazini elise Harrismith eFree State ngomsombuluko ngezi 15 zika August. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijoyina leli khasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwane Mothanda ngangibiza intatheli eka YouTube. Usale ushaqekela umphakathi kwelinye lamaplaza eHarrismith eFree State la kutholakala khona umuntu esemathambo mhlophe elahlwe emgedeni ngezi 15 zika August. Ukulumela amaphoyisa uMarco Mapering uthe Amathambo atholakele kusolakala ukuthi hawo umuntu wesilisa. Kutholakala nezipahla zakhe, amabhulukwe kanye nebhande bese kuba ngamateki kanye nezingubo zokulala obelahlwe nakho. Kutholakala esemathambo mhlophe khona emgedeni. Amathambo akhe ebeqhelelene. Uqhubeka wathi umphakathi ushaqeke kakhulu ngalesenzo njengoba bathi sekuyanda ukubulawa kwabantu beyolahlwa khona emgedeni kuleli plaza. Uqhube wathi Amathambo lomuntu azohamba ayohlola ukuqinisekisa ukuthi ngabe ungubani. Elinye lamalungu omphakathi eneminyaka engu46 elingathandanga ukudalulwa lithe sebekhathele kakhulu futhi bazizwa bengaphephile njengoba kule plaza awukho ugesi futhi ke namaphoyisa awayengeni eyokubalekelela. Kubuya ubanda ukugebenga amaphoyisa awafuna ukungenelela uma umphakathi waseplazini ukhala ngosizo lamaphoyisa. Bathe le ndawo impela sebehlezi behlele libhojoze kuyona njengoba ubugebengu ubuya ngokwanda nakho ukubulawa kwabantu. Bathe bafisa ukuvula ithimba elizolwa nobugebengu kodwa ke amaphoyisa bayazi ukuthi angeke abalekelele isigameko esifana nalesi akusasiso esokuqala njengoba kuumuntu wes7 lo obulawe ngesikhulu esingako. Ikhansela lendawo uMandla Nkodlamini uthe sekujwayelekile ukubulawa kwabantu kule ndawo maqede bezolahlwa kuleli plaza. Uqhube wathi lo mkhuba kubantu engazi ukuthi usuyanda ukubulawa kwabantu noma bengabulawelwanga eplazini kodwa bezolahlwa khona. Umphakathi usukhathelele ubugebengu futhi usuhlezi uhlalela ovalweni. Bafethu lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisa. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.